Alikho lishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. Libuyela inkantolo elesilo ugwetshiwa nokubeza umfanyana ogwini kanti kuthuthukiswa omakhenika abasebancane. Izindaba ze1 KZN TV zifundelo siyabonga wakaduma nina bezulu elidume esandlwane siyakuleka. Kulindeleke ukuthi libuyele enkantolo mhla zingama-28 kuya kumhla zingama-29 kuNhlaba icala lithinta ubukhosi bokwaZulu njengoba kunohlangothi olunganeme ngokuhlala kwesilo uMisuzulu kaZwelithini esihlalweni. Uhlangothi lweseka umntwana uSimakade lubambe isithangami nabezindaba ukhuluma ngokubuyela enkantolo kwaleli cala. Uhlangothi labantwana basendlunkulu lweseka umntwana uSimakade embangeni wesihlalo sobukhosi bakwaZulu lube nesithangami namuhla nabezindaba nalapho becaciseke kabanzi ngokubuyela kwaleli cala enkantolo enkulu yaseBloemfontein mhla zingama-28 nomhla zingama-29 kuNhlaba nonyaka. Umntwana uThokozani wakwaDlamahlahla uveza ukuthi-ke ukubuyela kwaleli cala kuzoletha isiphetho dabeni lombango wesihlalo sobukhosi bukaZulu. Ngakho-ke banxusa iminikelo, imikhuleko kanye nokubambisana njengoba besalungiselela leli cala. Leli cala limqoka lilumbene ngendlela engahlukaniseki nalo udaba lokuletha uzinzo endlunkulu ngoba lizoletha isiphetho odabeni lwempikiswano ekhona ngesihlalo, hayi kuphela kwendlunkulu kuphela kepha kuZulu wonkana kanye nesizwe sonke saseningizimu neAfrika, ngoba siyaqonda lokho ukuthi njengoba uZulu kuyisizwe esikhulu kunezinye ngamanani sisikhulu sinjalo sibe sisiningi eGoli naseMpumalanga, okusho ukuthi okwenzakalayo noma lapho lungekho uzinzo kuZulu izwe lonke laseningizimu Afrika liyathinteka. Uqhuba uthi umntwana uSimakade wafaka isicelo enkantolo ukuba inqumeke ngokubeka kwesilo uMisuzulu kaZwelithini kanjalo nomhlangano ahlonzwa kuwo kuba-ke inqumo ukuthi-ke awukho emthethweni nayo yonke-ke imigudu eyenzeka kuqhubeka lolu hlelo ukuthi yayingekho emthethweni. Kuyiwe enkantolo iNgonyama yayinxuse ukuba inkantolo inqume ngokuhlonzwa kamntwana enkonzane, inqume nangokuthi umhlangano owawuhlalile kulo owaba ngemuva wamhla ziyikhombisa loqala weyidubedube ku-April wawungekho emthethweni, nazo zonke inqumo ezathatha lapho kudinga ukuba zithathwe njengezingekho. Elinye iphuzu kwakuwukuthi ukuhlonza kwakhe umntwana kulo mhlangano kwangekho emthethweni. Lase kuphinda futhi ijaji lidlula phambili lithi-ke ukwamukelwa kwamntwana nokuphuma kwesitifiketi sikhishwa ngumongameli kwangekho emthethweni, kuyizeleze yayiseke inkantolo isinquma ukuthi ukuhlonza kwakhe umntwana ukwamulwa kwakhe uhulumeni ngakubeke eceleni. Inkantolo kaMantshi yaseScottsburg ithole uMajubane Mbambo enecala lokunukubeza umfana omncane wayeneminyaka eyi-14 ngaloso sikhathi wasemthwalumo ogwini oluseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal yase imgwebo eminyaka engamashumi 20 ebhadla ejele. Umsolo ugwetshwa emva kokutoka ngaphakathi ejele kusukela ngonyaka u-2022. Usihlalo we-Women of umthwalumo uNombuso Sibisi uthi bayasamukela isigwebo esifana nalesi futhi kuyintokozo ukubona beyinhlangano elwela amalungelo abantu besifazane nezingane uma bebona ubulungiswa benzeke enkantolo. Ligcine limgojeli icala uMajubane Mbambo owanyukubeza ingane yomfana eyayineminyaka engu-14 ngaleso sikhathi yasemthwalume. Inkantolo kaMantshi yaseScottsburg ithole lona wesilisa
enecala yamgweba iminyaka engama-20 ebhadle ejele, kanti umsolwa uGwetsha nje ubesetoke ngaphakathi ejele kusuka ngonyaka ka-2022. Umsolwa uphinde wazivumela icala lokunyukubeza lo mfanyana. Usihlalo wenhlanganelo lamalungelo abantu besifazane nezingane, iWomen of Umthwalume, uthi bayasamukela isigwebo esinikezwe uMajubane. Kuyintokozo kakhulu kuthina ukuthola ukuthi ekugcineni uMajubane Mbambo ugcine elivumile icala alenza futhi wabese eyasamukela isigwebo sakhe. uMajubane ke eminyakeni eyedlule watholwa enecala noma wasolwa bewumsolwa ecaleni lokunubeza ingane yomfana khona la endaweni. Sithokoze kakhulu siwumphakathi umndeni womntwana kanye nomntwana neWomen of Umthwalume sizothola ukuphola. Uthi kuyisifundo lesi kulabo abasenza amacala afana nalawa. Kuyisifundo ke lokhu kubantu abahlukumezayo ukuthi ekugcineni ugcina utholile isijezo sakho. Maningi amacala la emthwalume afana nalawa, amanye asazoya enkantolo kuyoqulwa khona nje kule nyanga. Sizoqala siyoqula amanye amacala. Siyathemba nakhona ukuthi sizokuthola ubulungiswa, abantu bazobuya nezigwebo zabo, bahlale bajezele amacala abo. Khona manjalo kolunye udaba obelihleli enkantolo kaMantshi yaseScottsburg, lo mfanyana oneminyaka eyi-17 osolwa ngokuzama ukunyukubeza ashaya ingane eneminyaka eyi-6 yasemthwalume ogunyaziwe luseningizimu nesifundazwe liphinde lahlehla. Lo msolwa ubevele kafushane futhi enkantolo ebhekene namacala amane okubalwe lokubulala ingane eneminyaka engu-8 ubudala uSinethemba Ncece, okwatholakala isidumbu sakhe sesiqala ukonakala, sicwiyiwe futhi edlwenguliwe. Kuzokhumbuleka ukuthi uSinethemba waqala waduka isikhathi eside ngaphambi kokuthi isidumbu sakhe sitholakale, kanti ngokuthola kweziko lezindaba umsolwa wakwazi ukukhombisa amaphoyisa lapha ambulalela khona umntwana nalapha lahla khona isidumbu sakhe. Elesibili icala elokuthumba, njengoba umsolwa kuthiwa walalela unyendla ingane eneminyaka eyi-6 iphuma esikoleni, wayihudulela ehlathini eliseduze, wazama ukuyidlwengula nokwathi uma ikhala wayishaya ngembokodo ekhanda, wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile. Inkantolo kaMantshi yaseScottsburg ivume isicelo sommeli kaMsolwa ukuthi ake ayohlolwa umqondo ngaphambi kokuba kuqhubeke ukuqulwa kwecala. Okhulumela uphiko lokushushiswa komphakathi uqinisekisile ukuthi umsolwa uvelile kule nkantolo icala labe selihlehla. Icala libe selihlehlela inyanga ezokwethwasa. Lo mbiko beniwethulelwe uZamando Sicele wezindaba ze1KZN TV ngisenkantolo eScottsburg. Isikhungo esibhekelele omakhenika iSouth African Technicians Association sithi umsebenzi waso uqinisekisa ukuthi siyathuthukisa omakhenika abasebancane ngolwazi ukuze bakwazi ukusebenza ngokusemthethweni nezinhlaka-ke eziningi ukwenza umsebenzi wabo. Le nhlangano ibinomcimbi lapho ibihlomisa khona ngolwazi omakhenika abangamalungu ayo, ibahlomisa ngolwazi olunzulu kulomkhakha. Inhlangano iSouth African Technicians Association ithi kubalulekile ukuthi ithuthukise ngolwazi amalungu ayo ukuze ke enze kumsebenzi ngokusemazingeni adingwa kamakhasimende abo. Imembers zethu ke sizoziluleka ngalokho ukuthi zihleleka kanjani izona uqobo lwazo, zibuye zihleleke kanjani ema-workshop abo la basebenzela khona, babuye bakhuliseke ekuthini abangagcini nje ngokuthi babambe iqhaza kuyi-contract le kuyi-contract u-RT 46 kuyi-contract kahulumeni, kodwa baqhubeke babambe iqhaza nakwezinye iy'nkampani eziyamabhizinisi kahulumeni ezizimele. Lezo nkampani uzokhumbula ukuthi zibizwa ngama-state-owned entities. Ama-state-owned entities ilezi nkampani zikahulumeni eziphehla ugesi, iy'nkampani zikahulumeni la eziqondene nezitimela, iy'nkampani zikahulumeni eziphethe amaposi,
ziningi ngingebale zonke lezi inkampani zinemoto zazo lezi zibizwa kuthiwa i-fleet la abantu bakithikithi esokhuluma ngako namhlanje balekelela kanjani bazithuthukisa kanjani babuye ke bathole lelo ukuthi iluphi usiza bangalithola enkampanini esiyamadlela ndawonye nazo. Le nhlangano ithi kuyajabulisa kubona omakhenika abangamalungu abo ethuthuka kulomkhakha ngoba ke nezindawo esemthethweni zokusebenzela. Sikwazi ukuthi sibe nama-workshop ey'ndaweni zethu akhona ama-workshop. Ubheka nje laphana endaweni yasemsinga kunobaba laphana one-workshop eTugela Ferry uyakhe nje endaweni yakhe esekhaya iphumelele ngale ndlela esimanga. Muye eGoli laphana uphumela ngaphandle kwesifundazwe emalokishini sebekhona abantu bakithi iyona township economies esikhuluma ngayo asebelekelela ngayo kodwa imarket isafuna okuningi ukuthi bakwazi ukubalekeleleke. Inkampani esebenza ukunikezela ngegunya lezimoto zakwahulumeni ukuba ke zilungiswe ema-workshop akwaSATA ibe ingxenye ke yalomcimbi. Usuku la namhlanje liyingqophamlando ngoba besingakaze singene kule ngxenye yokuthi size sithole sesixhasa sifika kulesigaba esifike kusona manje ke lubaleke ngokuthi sikwazi ukuthi sithumele umyalezo futhi sifundise ngezindlela zokuthi uma umuntu efuna ukungena kule contract ngoba uma umuntu efuna ukusebenza kule contract yiziphi imiphi imigomo ekhona futhi ke yipi indlela encomekayo esesibonile kwabanye asebesebenzile futhi esingayikhuthaza sikhuthaze nakubona lapha ukuthi baqhubekele phambili ngayo. Lamalungu enhlangano anezinhlangano ezisemthethweni ezilungisa izimoto athi inhlangano abangaphansi kwayo ibavulele kumsebenzi. Bengingazitholi imoto nje kodwa ever since ngiba umember waSATA ngaqala ukuthola imoto. Moto ziyangena ngiyasebenza jabule abasebenzi bajabule. Now I'm a customer wamajabule. To be here today, it means a lot to me because I feel that I am with the right association and it recognizes all the members. It doesn't matter where you are, like everywhere. So this simply means SATA is committed to deliver quality to its members. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye futhi uma sibuya. Ake siphinde sikubingelele sikwamukele ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolo sangazo ke namhlanje. Libuyela inkantolo elesilo ugwetshiwa nokubeza umfanyana ogwini kanti kuthuthukiswa omakhenika abasebancane. Ungqongqoshe zamandla nongibiwa phansi umnomzana uGwede Mantashe uhambele indawo yaseDannhauser ngaphansi kamasipala wesifunda amajuba ukuzokhuluma nomphakathi wakule ndawo. Ukuthuthukiswa ke komphakathi enye yezinto ebiseqhulwini njengoba lesifunda sinenqwaba yezimboni zezokubiwa phansi. Ilunga lePhalamende elijutshwe eDannhauser ngaphansi kamasipala wesifunda eZululand uGwede Mantashe uthi bezohlola ukuba izimayini ziyasebenzisana yini nomphakathi. I'm deployed here, my constituency office is here. I'm doing my work. I will be here for 5 years. People will be stuck with me for 5 years. But we're monitoring progress we're making. Last time we met minds and communities. We said they must open communication channels among themselves. We got feedback today. A number of them have started that process. And many are happy with it. But we'll check results further down the line. Uqhubeka ngokuthi izimayini kufanele zikwazi ukuqasha abantu emphakathini. Graduates is the least unemployed category in society. It's less than 10% of graduates who are not unemployed. It's not nice to have a graduate who is not employed. That is why it looks like very ugly. But the mines are here. People must go and look for the job in the mines, talk to the mines. When we say community must communicate with the mines, they can raise those issues in those meetings. And the mines will take the number they can take, others must move to the next, and that will work better. And the farms are lying fallow here. And there, that is real food production.
and employment creation. Kanti imeya lomasipala ithi lo mhlangano beyimpumelelo kanti nabo njengomkhandlu basazophinda behlangana nomphakathi kanye nabaphansi ezimayini ngenqubekela phambili yomphakathi. Namhlanje sila eDannhauser Community Hall besihlangana nama mines bezosho ukuthi mhlawumbe bazolekelela kanjani imphakathi. So umhlangano namhlanje kube impumelelo. So bathembisile nje ukuthi into eziningi bazoyizenza ukuze umphakathi ulekeleleke. So ngeke sithembele ekukhulumeni kwabo esizokubona kahle uma sebekwenza lokho. So sizohlala nathi emva kwabo sibone ukuthi lokho abayicommit bazokwenza bayakwenza yini. So kodwa bayicommitile noma bashilo ukuthi sizokhona ukusebenza nabo singumasipala sizama ukuthi sishintshe impilo zabantu sibambisene. Khona manjalo uGwede uphawule ngemigwaqo elinyazwa amaloli asezimayini. Imigaqo umsebenzi kahulumende isebe lezendlela maliyenze lona kodwa ayikho into enqanda isebe lingakhulumi nezimines contribute ku maintenance of roads ayikho. Okay, kube kuthobeka kahle ezindabeni ze1 KZN TV ngiseDannhauser. Umasipala iNkosi Ilanga libalele uxhase izakhamuzi ezingama50 ngezincwadi zokushayela. Lo masipala ke oholwa yimeya uMduduzi Myeza uqale lolu hlelo ngonyaka mali ka2024-2025 uveze ukuthi ke kulonyaka uzothatha abantu abayikhulu kwiwadi ngayinye. Lolu hlelo kwelibhekelele ukuthi lusize kakhulu intsha uma ke kwenzeka qhamuka amathuba omsebenzi okushayela. Umasipala iNkosi Ilanga libalele uxhasa izakhamuzi ezingama50 ngezincwadi zokushayela. Imeya lomasipala uMduduzi Myeza uthi nakuba kukhona bangaphumelelanga kodwa banazi izinhlelo zokuphinda bebasize. Cha, namhlanje ke besi handover ama license kubafundi noma kubantu ebebekade sibenzise wona ama driver's license siyendove ama driver's license awu50 bakhona ke abangaphasanga kodwa sinohlelo futhi lokuthi enebonabo sizobalekelela kanjani ngoba nabo sifisa ekugcineni bagcina bewatholile ama license. Uqhube ngokuthi inhloso yalokhu ukuba uma kuba khona amathuba omsebenzi avelayo bekwazi ukucosha. Inhloso ke yalokhu ukuthi sikwazi ukuthi enesilekelele abantu ukuze bezokwazi ukuthi mhlambe makukhona amathuba avelayo azobe ethinta ama driver's license umuntu akwazi ukuthi asizakale ngalokho. Uhlelo ke lolu esiqale last year sizoqhubeka nalo njalo kuze kuphele iTerm nangeTerm futhi eyoka 2026 siyophinda futhi siqhubeke nalolo hlelo mangabe sibuyile elokhuza emkhandlweni ngoba abantu bajabulela kakhulu futhi liyabalekelela kakhulu ngoba umuntu ngempela ukhona umuntu oswele ongazi ukuthi uzoyenza ngani ilenazo ongazi ukuthi uzoyenza ngani i-driver's license kodwa ekugcineni kwakho konke masikhona njengomkhandlu siyakwazi ukuthi sibalekelele. Kanti abahlomulile badlulisa ukubonga uSinethemba Mncwabe uthi kuhlomule kakhulu abesifazane. Siyabonga nje ukuthola ithuba kuyinto yokuqala futhi eyenzakalayo iNkosi Ilanga libalele leyenzekile kuyaqala ngathi futhi ngeke kuze kugcine ngathi kodwa siyabonga nje kumhlonishwa umeya indlela senzele ngayo and uvulele kakhulu abantu besifazane sibe baningi singabantu besifazane sitholele luthuba ngijabule nje ngalendlela nje exake ukwenza nkosami ngokuthola nje ilicense. INkosi Ilanga libalele nje kuzoba noshintsho olukhulu because sizoziqhenya ngokuthi ke sithole ama license emkhandlweni into esingakaze kuze kwenzeke. Kakhulu nje kakhulu sithokoza kanje kakhulu. Uqhube ngokuthi bazokwenza ngokusemandleni ukuba besebenzele ngasendawoni yakubo ukuze ithuthuke. Sizokwenza nje konke kusemandleni ukuthi sibe semakhaya edolobheni endaweni ezikule cha sizobuyela nje endaweni zethu zasemakhaya sibonge khona kuzosilekelela nje kakhulu ngoba indawo yaseSikhothi indawo yasemakhaya yonke kukancane nje kuba sedolobheni indawo nje yaseSikhothi indawo yasemakhaya ezosijabulisa nje ukuthi emakhaya ethu basibone ukuthi iNkosi Ilanga libalele umkhandlu omncane kodwa ikwazile ukusiza abanye bazophinde bebuyele emuva bechaza ukuthi mina njengongusine ilicense yami ngayenzelwa umasipala khona la angeke kuthatha umuntu wakude bengangazi mina njengowasendaweni noma ngiyowaseNkosi Ilanga libalele kuzobonakala ngami sibone. Kanti omunye walaba uthi sebezokwazi ukuzitholela amathuba omsebenzi. Ngifisa nje ukudlulisa amazwi okubonga ukuhola okukhona ngaphansi kweNkosi Ilanga libalele umzukwase usiqalise nje ngokusenzela ama driving license from zero until now manje nanka ama license wethu siwaphethe. Mina nje isifiso sami ukuthi ke
ngibonge nje kakhulu ubuholi obukhona ukuthi ke buyasebenza buyalekelela singenalutho emakhaya namhlanje siyakwazi ukuthi ke sinama license esizokwazi ukutholela ngawo imisebenzi. Khona manjalo umeya uphinde waxhasa abafundi bakaMatikuletsheni ngomfanekiso wesikolo nakuyilapho athembise khona ukuba bazokwelekelela ngama-laptop kumfundo wenze kahle ngoJune. Siphinde futhi salekelela abafundi balesa sikole ujikelele khona laphana kawa 23 ngama uniform kanye ne laptop kumfundi esithi uzophasa kahle ngoJune uzobe sethola ke i-laptop kulaba baka grade 12. Uhlelo lelo esilenzayo ngoba ugrade 12 siyawulekelela kakhulu. Asigcini ngokuthi enefuna sulele bese ushiya kanjalo. Uma sekuphele unyaka sebebhale ama final exams baphasa. Siyakwazi futhi ukuthi siphinde sibalekelele ngemali umfundi yedwa engango 4,000 rand yokuthi akwazi ukuyo register emazingeni aphezulu emfundo ngoba sifuna izingane zaseNkosilanga libalele ukuyilekelela ukuze izobuya zizoshintsha amakhaya emizi yakubo ngoba siyazi ukuthi amathuba omsebenzi ayantula kakhulu. Ngakho ke silekelela kakhulu emfundini ukuthi akahambeke ayofunda bese buya ezoshintsha ikhaya lakubo. Uhlelo kwelelo siqale ngo-2022 January lokuthi silekelela abafundi saliphusha njalo namanje nje ngoJanuary bekade sikomelisa bona noma la sinika labo abenze kahle saphinde futhi salekelela ngabafundi ababe 119 ngemali engango 4,000 rand ukuthi bakwazi ukuthi bayo register. Nangonyaka ozayo futhi sizophinda futhi siqhubeke nalo lolu hlelo. Asigcine kangelapho siphinde sakhipha ne-uniform ngoba besengichazile i-uniform yokulekelela ngoba siyaqonda ukuthi abantu baphuma emakhaya ahlukahlukene khona ngempela abaphuma emakhaya obona ukuthi umzali uswele akwazi ngisho ukuthengela umfundi uniform ngoba asifisi ukuthi kube khona umfundi ozogcina ezibona esehlukile kwezinye izingane egcine sengasakwazi nokuperforma kahle eklasini ngenxa yokuthi uzibona ehlukile yena kwezinye izingane. So sifisa ukuthi zonke izingane sigcina ke zifana nazo zonke izingane ngingabonakala ukuthi yena uphuma ekhaya njani hayi ukuthi lesa sikole kuphela zonke izikole silekelelile ngama uniform saphinde futhi saxhasa ngama lokhoza ngama laptop ngoba imfundo siyayikhuthaza kakhulu ngoba lezi izingane izona ezikusasa lalelizwe izona kumele kuziba abaphathi balelizwe. Ngakho ke kumele ukuthi siyekelele ngoba silekelele ngoba uma siyekelela lezi izingane sizokusho ukuthi isizwe asakhi ngoba isizwe siyisizwe ngokuthi ukhona abantu abasha abakhona okuzomela ukuthi bakwazi ukuthi baphathe izwe. Kubi kuthobe kadladla izindabeni ze1 KZN TV ngikumasipala iNkosilanga libalele. Likhombisa ukukhula isasasa lomjaho iSouth 32 Hip Marathon osingathwa minyaka yonke edolobheni iRichards Bay. Lomjaho ke ungeminye yemjaho esetshenziswa abasubathi ukuthi bakwazi ukungenela umjaho weComrade Marathon. Lomjaho ubuhlukene ke ngamabanga njengoba bekukhona u5 km, u10 km, u20 kanjalo ke no42 km. Abasubathi abangaphezulu kwenkulungwane namakhulu amathathu badela imvula namakhaza baba ingxenye eSouth 32 Hip Marathon ebisukela eBhishi eRichards Bay yaphinde yaphuthulwa khona. Omunye wabahleli balomjaho uthi kuyajabulisa ukuba nalomqhudelwano njengoba abanye bewusebenzisa ukungenela iComrade Marathon waphinde waveza ukuthi uyasiza kakhulu nakwezomnotho njengoba kunabantu abasuka kwamanye amadolobha. So this year is our 5th Richards Bay Hip Marathon and our first year partnering with South 32. The race was born from Zululanders who didn't have enough qualifiers for comrades. So that is one of the main reasons we started the event. This is our biggest event to date. We've got 1,352 entries this year. And we hope to double that next year if we can. And like I said, it's our first year that we are partnering with South 32. We're very happy that they came on board to partner with us. Okuyibona abadle umhlanganiso kwabesilisa nakwabesifazane naba bawuvala umlomo ngokuhleleka kwalomjaho bonakala likhula isasasa lawo. I think everything is going well under my preparation, even though it was raining, so we can't run faster as possible.
as we target, because it's a flat route. We're supposed to do at least 220, but we end up 229. I'm always running 42 because I'm preparing for Comrades Marathon. I'm already qualified for Comrades last year. I do 27 on an NRP challenge, so I qualified for Comrades already. So I'm just collecting a mileage. Because this month I'm expected to do an ultra marathon on the 27th of April. I came up because it was an opportunity while I was on school holidays to join my partner while he was on business, and we decided to enter the Hippo Marathon. It's such a beautiful race to have run. The weather was slightly wet with all the rain, and it actually caused perfect conditions to enable me to run the race that I did today. Abaxhasi balomjaho okuyi-South 32 baveza ukuthi ke bajabulisa ukuba ingxenye lomjaho njengoba besazoqhubeka baweseke iminyaka emithathu elandelayo. Kusijabulisa kakhulu ke kubona ukuthi abantu baphume ngenkani kwavele kwaba nguwona umgijimo vele lomkhulu kunawo wonke umuntu siwubonile lana eZululand, abantu baningi balabo 1300. Kusijabulisa kakhulu ke ukuthi kube khona ngoba siyathanda ukuthi abantu bayivocavoce ukuze ukuthi baphile ukuze impilo isibe right, nalokuthi nje ilethe umphakathi ndawonye sikwazi ukuthi siwumphakathi wase Richards Bay silethe nezivakashi futhi sizokwazi ukuthuthukisa indawo yethu. Amabanga bekhona kulomjaho obuhlanganisa iminyaka emihlanu wabakhona u10 km, u21 km kanjalo no42 km. Ezidabenzi 1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo eRichards Bay. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye uma sibuya. Ake sikubingelele siphinde sikwamukele ngokuthi ke usanda bukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. Libuyela inkantolo elesilo ugwetshiwa nokubeza umfanyana ogwini kanti kuthuthukiswa omakhenika abasebancane. Kuleli qophelo ke singene sijule engosini yezemidlalo. Abe-Royal AM bazama ngazo zonke izindlela ukulwisana nokuxoshwa kwabo kwi-Betway Premiership emva kokuba ke i-Premier Soccer League ikhiphe isiphakamiso sokuba leli qembu lixoshwe ngokwembandela lenhlangano. Leli qembu laKwaZulu Natal libhekene nezinkinga nokuyizona ke ezidala ukuthi ligcine ngokudliwa uSARS ngenxa yokukweleta intela. Kulindeleke ukuthi osihlalo bamaqembu angaphansi kwe-PSL besengathi umhlangano ngolesine nokuyilapho kumele kucace khona. Ake sibhekelene nasi isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama undlela zimhlophe ngeziguqisa ke besikuphathele zona namhlanje awuhlangabeze futhi nethimba ngomsombuluko. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.